Ngiyanibingelela kumagumbi abanomhlaba. Ngiyanibingelela iy'ndlondlo ezinhle. Yindlondlo le ekhulumayo umntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Sanibonani namhlanje ngeke ngithi nje angiy'bingelelele kuy'ndlondlo. Namhlanje ngingazifihlile ngiy'veze kubaningi ngibone iy'ndlondlo ezinhle. Ngiyathemba ukuthi niyajabula ukungibona. Esikhathini eside kangaka siwuqalile umsebenzi ningangiboni. Okay, sanibonani indlondlo. Namhlanje ngithe nje make ngize nendaba yesithunywa. Le ndaba le yokuphakama kwaso nokuqhuma kwaso, leli gama elithile sengike ngalizwa kakhulu usetshenziswa ukuthi siyaqhuma. Okay. Ngize phambi kwenu zindlondlo ezinhle, ngizocela nje ukucacisa kakhulukazi ngimelana nesithunywa. Futhi ngoba ngeke ngize ngidinwe ukucacisa ngesithunywa, angeke futhi ngize ngihlehlele emuva. No, ngiyohlale ngilongisondela eduze kwenu nginicacisela, nginazisa mayelana nesithunywa ukuthi kahle kahle isithunywa sinjani, isithunywa sisebenza kanjani. Isithunywa ke mawuzokhathazeka ngaso ukuthi siqhuma nini uma siphakama nini, ave sizokukhathaza and ave uzohlala uphatheke kabi unenhliziyo ebuhlungu ngoba ufuna ukuthi isithunywa siphakame, ufuna siqhume, ufuna senzeni. And uzohamba uduka, ngani zamathonga, uzohamba uduka ungene la uphume la, ungene la uphume la, ufike singaqhumi isithunywa, uphinde ungene la uphume futhi ngoba yini isithunywa asiqhumile. Uyogcina ungene ey'ndaweni ey'ningi, ziningi kakhulu iy'ndawo uyongena kuzo ngoba uthi wena ufuna ukuthi kuqhume isithunywa, kanti isithunywa siyayiphakamela ngesikhathi saso. Dedela isithunywa senze umsebenzi waso, siyiphakamele sona ngesikhathi saso esifuna ukuphakama ngaso. Dedela isithunywa ukuthi sisondele eduze kwakho, sikwazi ukukubonisa izinto ezenza ukuthi isithunywa sakho masingaphakami. Ngifuna ukusho kanje, uma ngabe uzonaka isithunywa ukuthi siphakama nini, usijaha, sikulungile sijahe, kodwa sijahe ngendlela e-right yokuthi ubheke ukuthi izinto zakho zonke ziqondile yini. Amathongo ohamba nawo aqondile yini. Amathongo ohamba nawo ahlambulukile yini. Inhlambuluko awayidingi yini. Ngoba kunomehluko phela kokuhlambulula nenhlambuluko. Ngoba kuyenzeka abanye bahamba emhlabeni bogogo nomkhulu ohamba nabo bengazange benze kahle. Uma ngabe bengazange benze kahle, ngeke wazi wena mntana wethongo ngoba uyolokhu uhamba ubuza abantu ukuthi ugogo wami wayenjani, umama wami wayenjani, awazi ukuthi kumanje ubani ohamba naye ithongo elimbathileyo, amathongo ahamba nawo, awuwazi ukuthi awobani. Mhlambe nomuntu lo ohamba phambili kuwena awukakamazi ukuthi uwubani, nokuthi nje izinto zakhe ziqondile yini yena. Umsebenzi wesithunywa ukuthi mawusondele kuwe ufike ukukhombise lezi zinto ukuthi okay, la akakalungi, la ubani ungcolile, ubani wenza ukuthi nokuthi, ubani akenzanga kahle ezweni, noma bengeke bayiveze ibe indaba ende, but uyolokhu waphupha wena, uphupha nje kungcolile la endlini, uphupha ugeza izitsha, uphupha uklina, uphuphe uwenza izinto eziningi. Ngelinye ilanga uzuyimangalela ukuthi ngelanga uphupha ugeza, ngelilanga uphupha kuwukuthi kukhona umuntu omgezayo, ngelilanga uzophupha izinto eziningi ezixakayo ngaphambi emaphusheni akho, kodwa unga-understand ukuthi yini. Lapho kepha ufuna isithunywa sakho siphakame. Sizophakama kanjani isithunywa sakho ungakalungisi indaba zakho zamathongo ukuthi amathongo angibathile ahlambulukile na? Sizophakama kanjani isithunywa sakho mhlambe nesibongo osasisebenzisa la uguqile khona, ukhuleka, uphahla, usayibiza ngesibongo esi-wrong? Sizophakama kanjani esakhe isithunywa ngoba isithunywa sike sikuvezele ngesibongo, sikuvezele izinto okufuneke mawuyilungise kuqala. Siyakwazi ukuthi sikuvezele, kodwa mangabe kuwukuthi uvalekile, mhlawumbe ingqondo yakho ayikakaboni ukuthi isithunywa sisebenza kanjani, uyolokhu wabeka phambili isithunywa, ubese ubone ngathi isithunywa sakho siyakubambezela yisona esingaphakami, kanti isithunywa sakho siyakukhombisa ukuthi lungisa lokhu kodwa wena awuboni. Hlaziya amaphupho akho,
abhekisise kahle amaphupho akho ngoba amathonga ohamba nawo angibathile lawa aphuma nawe esibelethweni sikama wakho nesithunywa sakho ohamba naso bakanje bahamba bobabili bayahambisana. Uma ngabe kuwukuthi amathonga akho asangcolile, awakatholi inhlambuluko, awakatholi ini, awakawalungiseli izinto ezithile ayezenza ezimbi ezithize thizeni ezizovezwa isithunywa sakho, isithunywa sizukuphakama. Isithunywa siyisigijimi esigijimayo size kuwe size nemlayezo, sifike sikubonise ethongweni mangabe uthonga, sikubonise ukuthi nakhu. Uma ngabe ukuthi ufocuse esithunyweni sakho sokuthi siphakama nini, angeke uzukwazi ukubona ukuthi isithunywa sakho sifuna ukuthi ulungise ini. Shifta-ke manje. Okwami engikushoyo ukuthi ngiyakucela ushifte kancane esithunyweni sakho ukuthi ufuna siphakame. Ushifte kancane esithunyweni sakho ukuthi ufuna siphakame, ufune ukwazi ukuthi yini eyenza isithunywa sakho singaphakami. Ulalele kahle amaphupho akho. Uma ungasenawo amaphupho, uma usuvuka uwakhohlwa, kuyasho ukuthi ungcolile. Uma ngabe kuwukuthi lamaphupho akho lawo buwaphupha before awasekho, okusho kona ukuthi kukhona inkinga ekhona, ngoba phela kuyenzeka mntana ethonga, ziningi indawo ohambe kuzo, wangena waphuma, wangcolisa isithunywa sakho, wangcolisa konke, sashona phansi. Kodwa wena ngaleso sikhathi ufuna isithunywa sakho siphakame, sikwazi ukusondela kuwe sikutshela izinto, sikwazi ukuphakama size kuwe sikubonise, sikwazi ukukhuluma kuwe. Okujahile yilokho. Ake sishintshe kancane, uthi ukushintsha, uthi ubhekisise ukuthi yini le ekufanele mawuyilungise ukuze isithunywa sakho siphakame. Isibongo, qaphela. Isibongo sakho uma uyingane ezalwe komalume, bheka ukuthi ubiza isibongo sakomalume na ngempela ethongweni ngoba vele umbathwe abasekhabo mama. Zibheke, ubhekisise abantu abangibathile ukuthi labo babizayo bayibona yini abantu babizayo. Awubizi na abantu abarong ngoba ukubiza abantu aba-right ethongweni kuwukusondeza kwakho ingelosi yakho ukuthi mayisondele isebenzisane nabantu bakho hamba nabo. So manje mangabe kuwukuthi akukho konke lokho awukwenzile, kuhamba nje kubhekele nesithunywa sakho, sizoke sibheke nje le, sibheke le, singabonisi ukuthi yini le okufuneke mawuyenze ngoba sithi noma siza kuwena awusiboni ukuthi siyakukhombisa. Ubheke nje ukuthi masiphakame, ufuna ukuzibona usukhala, ufuna ukuzibona usuwenza yonke lento ekuthiwa iyenziwa mangabe kusuka isiphakama isithunywa. Ake sikhohlweni ulalela izinto ezenzeka kubanye abantu. Ngicela ukukhohlwe lokho okwenzeka kwabanye abantu. Kungenzeka ukuthi isithunywa sakho sesiphakeme kodwa uboni. Isithunywa sakho mase sikwazi ukukukhombisa ukuthi hamba le ndlela shona le. Hamba le ndlela shona le. Isithunywa sakho leso uma wenza initiation yakho ihamba, kusemanzini ingelosi yakho ikubonisa amanzi ahambayo, isuke ikubonisa ukuthi hamba ohlambulula shona khona emanzini. Uma ikubonisa intaba, ikubonisa izinto eziningi, ingelosi yakho lapha iphakeme kuphela. Ingelosi yakho kuze ibe complete ifuna ukuthi mawulungise indaba zamathongo ohamba nawo, mawulungise lokhu. Ngicela niyiqaphele leyo nto, ningajahi ukuthi isithunywa sakho masiphakame ekubeni izinto zakho ungayilungisile, ekubeni izinto zakho zinjani. Hlala phansi uyinikeze isikhathi ubheke ukuthi lento engihamba ngayi-right. Hawuyazi ngeke ngaphupha ugogo wami engithakatha ephusheni, vele phela kuzokwenzeka kube omunye ugogo nje kuthiwa mhlawumbe unkosikazi kabani, kuyashiwe ephusheni kuthiwa unkosikazi kasibani lo. Uthi mawuthi uyafika khona athi ye wena hlala lapha akwenze nje izinto ezisankahlwa, akhulume nawe kabi, bese umbone ekhipha umuthi, umbone engathi uyakuthakatha. Awuthakathwa ubani? Yiye lo bani owayihamba eganga, uyena lowo muntu loyo ebefuna ukuthi bona umenzele inhlambuluko, umhlambulule futhi mawuqeda. Uyayibona leyo nto leyo, izinto zihamba kanjani. Awuboniswa nje ukuthi kuzokhulunywa ngeindlebe ukuthi ubani wahambe nje menzele. Cha, uboniswa ngamaphupho, kuza ngamaphupho. Uma ngabe ungalinaki iphupho lakho nokuthi uyahluleka ukuhlaziya amaphupho akho, yiyo lento ekubambezelayo. Yekela isithunywa sakho senze sikuthandayo, yekela isithunywa sakho senze into esifuna ukuyenza kuwe. Mina njengami nje angikaze ukuthi isithunywa sami mase siphakeme ngikhale, angikaze. Esami isithunywa masiphakeme ngiyazamula, esami isithunywa masiphakeme ngenza noma ngabe yini le usho kakhulu umsindo sikhulume ngizwe kahle. Angikaze ngakhala, angikaze ngakhipha inyembezi. Ziyaphuma inyembezi, yes, zizehleliswa ukuthini? Ukuthi ngiyazamula.
uyabo, zehliswa yilokhu ukuthi uyazamula, azehliswa inyembezi ukuthi uyakhala. Abanye bayakhala, bakhala isililo samampela, abanye bayenza izinto ey'ningi. Musukufuna into eyenziwa omunye umuntu, lalele sakhe isithunywa ukuthi sona siphakama kanjani, sikutshela izinto, ulungisa izinto. Uzolungisa ngaso isithunywa sakho, lindela isithunywa sakho ukuthi masiphakame, lungisa izinto efune mawuyilungise, analyze kahle amaphupho akho, uwenze ukuthi azokwenza impumelelo. Nisale kahle bantwana bamathonga, nginithanda nonke emakhaya.